Siyashisa la amabhuluko abantu besifazane, Deuteronomy 22 verse 5. Siyashisa amabhuluko angagqokwa, ayadingeka amabhuluko noma thi ukuthi liyakuyeka ukuthi ibhuluko liyashisa. Deuteronomy 25, Deuteronomy 22 verse 5. Siyashisa iy'buko, sishisa konke ney'buko. Isaiah chapter 3, Isaiah chapter 3, uyamthola ukuthi uyasho ukuthi-ke nebuko. Isaiah chapter 3, uzothola lapha verse 16 wehle nayo, uyathola iy'buko zalahlwa, amampensela okudweba amashiya kuyalahlwa, kuyashiswa yonke into, ziyashiswa. Ama-rouge ayashiswa, ama-rouge zama-makeup ziyashiswa. Siyashisa into zasathane konke, siyakushisa egameni likaJesu. Kuyasha ama-high heels, ayasha yabona, lesho isikhumba senyoka kuyashiswa konke lama high heels, amawashi, amawashi anobucwebe. Umzana afake iwashi elicwebezelayo, ufake iwashi eliyirabha la esandleni, eliyirabha, lokho kucwebezela nje kuso esihogweni, kushisa emzalwane. Siyashisa amawiki, yasha lento le, inwele zabafile, inwele zabantu awusiyona India wena, shisa. Siyashisa lana, letha iy'mpahla zakho uzovuma isono sakho bese yashisa. Ama-rouge ayasha, inzipho zikasathane, zikadrago ziyasha, inzipho zama-vampire ziyasha. Siyashisa ilacosta, iyashiswa ilacosta, yabona isese-right, iyashiswa awula sathane. Amakhandlela amakhuleka, ukusebenzisa ikhandlela, siyalishisa ikhandlela, awukhuleki ngekhandlela. Nazi inqumba, zibona zingakanani izimpo, ingubo, yizo zonke lezi ngubo esishisayo, ziyashiswa lezi ngubo. Haleluya, haleluya, siyashisa, siyashisa, siyashisa. Noma lipstick uhlelisanyani, lipstick, i-lipstick iyashiswa ngoba ikhane eside abantu besilisa, shisa i-lipstick, inamadimoni. Ukuphosa emlilweni ka. Ala bantu yadlala. Benze lento. Yabo khazikhazi obukade busengubeni, ingubo yakho, i-dressing yakho, noma thi inhle kanjani, kodwa mayishaya nge-chain, hey, leyo chain zokusesihogweni ayifuneki, into ecobeza i-chain engubeni, ngoba senu siyabona anisawafaki, kodwa senafaka engubeni, uzonibamba leyo ngubo yakho zokusesihogweni, ilethe sishise, uzovuma isono. Ingubo ene-chain akayifuneki umntwana kaNkulunkulu, igolide nesilver lifuneki la. Okay mfundisi. Ethempelini laNkulunkulu. Haleluya. Yabona, yabona, nansi ingubo sayifaka emlilweni manje, line-chain nansi, soyifaka emlilweni, sayishisa. Hayi, siphethe lelo vangeli, yilo ivangeli. Babambisa, kusubambisile. High heels namaboots laka kanje, yabona lamaboots endawo amade afika la, lawo nonkroyi sawashisa, yiwo lanka waletha umzwana akawagqoki amaboots laka amade kanje, awashisi noma uthi sebusika kuyabanda, awagqoki, siyashisa okwasathane, kuletha, lethe, siyashisa. Nengane zenu, ingubo zopopayi ziyashisa, noma amakepi, noma isigqoko, noma i-t-shirt mayinopopayi, lethe sizoyishisa. Nanka namakhandlela lo hanyeni imithi ize la soyishisa. Sebenzi izinto zesathane bazalwane. Nabona inqumba kanjani, umzalwane udelile, udelile umzalwane wazoshisa. Nakho kunye sakubona la, ehe, yini le ubra, yabona, sondeza mfundisi, noma thi noma ilokhu njani lento enifaka la, abantu bazothi kuyashisa, ngihambe ngayo, inesikhumba senyoka, ingubo zakhe nesikhumba senyoka, lethi izoshiswa le ngubo zakhe, noma isiketi nesikhumba senyoka kanje, kumele ishiswe, sibone isikhumba senyoka, kumele sishise ingubo zakhe zinje, noma kuthiwa uthi iroko elihle, kodwa manje isikhumba senyoka, uqalekisiwe, inyoka yaqalekisa, uma usuyifaka emzimbeni yakho, kumele izoshiswa. Sashisa now Nike, yabona uNike, igama leNike ubuya lazi, niphiko lengosathane leli, le phawu leli demon le Nike, yeah, osekuhambe kakhulu isikhathi manje, songichaza ngeNike. Bokuze la sokuchazela. Nansi iwig yashisa. Into zabafile, into zabafile. Yini lento basana? Ubani onitshethi nimahle manifaka lento lezi? Awuyiboni ngathi lento yimbi le. Uyayibona na buku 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 buku. Yini le? Awuzalanga nalento. Inamademon eqas. Inyoka spiritual lento mayifaka ikhanda lakho. It's a snake iyadraya. Izangoma lezi eshaya into zakho nje. Unedemon lomngoma. Faka lezi zinto lezi. Ngiyale ekhaya. Awuyimbozi yanuka lento. Yes. High heels. Yabo. Kanjani? High heels. Ngiyabaleka namhlanje mina. Oh yebo. High heels, high heels. Okay, siyadlula ke mase singena emaphilisini. Amaphilisi. Umzali mase sindisiwe akaphili ngephilisi. Uphila ngoJesu. Hayi uthi lo Jesu uyaphilisa emvimbo yakho kodwa usebenzisa amaphilisi ekhaya. Ayashisa nabo zabona amaphilisi akhululekiwe, baphilile namhlanje. Shisa amaphilisi ke. Nabo alethile amaphilisi. Ayashiswa. Abanye baletha amaphilisi ama ARVs awu HIV sebephilile manje ngoJesu. Ayashisa namaphilisi umzalwane uyakhulekela asinde engabe saphila amaphilisi. Ngoba into yomthoko. Mhlawumbe uphethe ikhanda ufake la. Sawuthi. Hey, iwasho. Umzalwane akasebenzisa isiwasho. Ngoba usebenzisa isiwasho nje ubheke esihogweni umthakathi. Uthi ufuna inhlanhla siyasho isiwasho la. Bese seseyisintsha singasetshenziswa. Siyashisa isiwasho nasi. Sasibhubhisa. Yeke isiwasho mzalwane ubheke esihogweni. Awumthembi uJesu. Siyashisa namhlanje. Inwele zinhle zintsha. Ayibone zintsha. Yes, nazi inwele brand new azikafakwa nazi. Safakiwe. Umsila lo. Lento enifaka la. Umsila wamashoba wama izangoma sakushisa. Imithi enigcobayo yabona nansi egcotshwayo kuthiwa hamba ugcoba unikiwe laphana kwezangoma lana kuthiwa gcoba kokusiza ngeke kukusize. Ah, abantu besifazane yini le? Hayi abantu besifazane kwenze njani? Yini? Wathi uchobelani lento? Uchobelani lento le? Hayi. Siyabonga nihambe kahle. Ebhodi. Uthe ibhola sikuphi? Ile kule. Okay. Le ngathi khona. Uyangicela ungibholithela ne? Uyaku. Ungibholithela ubaba nomama.